Yabona mlonja amabhengi abawathole kahle. So kuzowena iquantum ukuvota ngo-R150. Ngibona zakho. Bayazi uKhozi bayazi ukuthi ziyavota izinto. Uvotela ubani? Uvotela. Kuthiwa noma yimuphi umculo ofuna ukumfaka. Uyazi ukuthi uKhozi uzokwenza malini lapha? Awuwazi nangani le nto le nenza imali engaka. Uyazi ukuthi lelo quantum lelo mhlambe imali bazovota ngayo ama-quantum awu-6 noma 7. Kodwa kuphumele i-1. Ayikho into ukuthi uKhozi kubuyisela emphakathini ayikho lonto. Mawukuthi kubuyisela emphakathini bekumele ukhiphe iquantum libeke lapha. Angithi kuthiwa kuvotela abaculi. Bese kuthiwa abaculi abashaya ingoma kuqhuma ivoti ukuthi baleke umculo kubona ngathi uwine. Futhi nakhona kuvotwe mahhala. Lapho kusuke kubuyisela emphakathini. Into edinga ukuthi kukhishwe imali. Akubuyisele emphakathini lapho. Ukuthuza umphakathi. Ngani le nto le abayenza nangengoma ehlukane sunyaka. Kuvotwa ngamalini lapho. Umuntu onqobile ijike ezonikeza 100,000. Amavoti kalomfana lo wagcina ihlwa lesunyaka uKhuzani njengoba u900,000 bani. Mangathatha lo 900,000 utimes ngo150 okwakuvota ngawo mali emamiliyoni amangaka lapho. Ingoma number 2 njengoba yathola amavoti awu700,000 bani. Thatha lo 700,000 bani utimes ngo150 kumali. Yes. Esethu uKhozi kubuyisela emphakathini. Competition is uKhozi ushidi nje liyafana no-ANC. Competition is more ugcina ispend imali engango 400,000. uKhozi ushidi Kodwa ugcina mhlawumbe 5 million. Shidi uKhozi. Upwards. Le nto ifana nani? Ifana yabo emakhasi adlala ibhola. Iy'teki thina bese ingenela uma kuthiwa kunesiteki sejezi. Khona umuntu osuke efuna ukuzonikela ngakubo. Awukwazi ukuthi kunesiteki sejezi ujike ukuthi ijoin u500. Manje labo 500 emasibahlanganisa kuzophuma imali ejezi ukuze uthole le profit. Uma ukuthi uzonikela emphakathini ufike ubeke nali ijezi owinayo yalithatha mahhala. Awufuni lutho.